Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Nginibingelele ke eNingizimu Afrika sanibonani nibingelelwa ishite lemhlophe MC Pholobaso Andile wakangcobo nibingelela ke enhla nasezantsi eMpumalanga naseNtshonalanga kuphina ku platform la khona iphimbo lami njengamanje ngibingelela abalandeli bonke besiya Viva TV1 ngibingelela bonke abalandeli beka MC Pholobaso bese ngidlulisa ukubonga okukhulu ngemkhuleko yenu eniyenzayo usuku nosuku niyenzela lo muzwa kaSiyaveva niyenzela le platform eniphila kuyona nale platform enithola ukusizakala kuyo usuku nosuku ngalabo balaphi bendabuko abasuke bezo showcase noma ke basuke bezo advertiser imisebenzi yabo namhlanje ngikhuluma ngalokho ngikhuluma ngokuthinta uMapholoba ongayona inyanga ongayena umthandazi ongasona isangoma noma isanosi noma ugedla futhi ongayena isho umfundisi I'm just a leader engicabanga ukuthi konke lokho kutshalo Jehova kumina ngizoyibongela kakhulu ke kwinkosazane ebenamandla okwazi ukukhumbula ukuthi uMgabe noMandela izinto ezifanele ukubongwa njoba ke behlale sisho ukuthi kuyoqopheka umlando lokhu kufana nocarpet ozondlalela okuningi okuzayo ngifuna ukupromise ukuthi from next month lento njengale nizolokho eniyibona ingena la mayingangeni la I will be invited to different places la kuzobe kuthiwa khona amapholo basondela sikuphathela ukuthi kwakho lenyanga inyanga yezothando ngitshengiswa one of my client osebenzisa uMgabe noMandela nenkwali yemali othi uyabonga kuMapholoba ngokuhla the wamenzela kona akasho ke ngomlomo kuphela ushona nazi izenzo njengoba niyibona nje izenzo ezinhle kakhulu so ngiyafisa ukuthi ngikhulume nomuntu osekhaya ngikhulume nomuntu osemsebenzini ngikhulume nomuntu okuphi kuphi ukuthi inkwali yemali iyasebenza nganiza kwethu uMgabe noMandela insipho yezimanga iyasebenza wena okwakho kungishayela ku 0790453446 abantu abaningi ke sebajwayela ukuthi senze content noma sikhuluma ngezinto ezingekho ayikona ke lokho kumina mina angikho excited kakhulu namhlanje ngoba lokho njengalokho kuhlezi kungenzekalela kodwa ngijatshiliswa ukuthi ngenxa kaMgabe noMandela ngenxa yenkwali yemali today nginento engikwazi ukuyikhomba la kwaSiya Viva TV1 efana nokubonga ngishilo-ke kubantu athi every 3 months some of you will buy igrocery ka 5000 rand bakwenzile abantu asikhangisi ngaleyo nto kodwa okuyizithelo zikaMgabe noMandela okuyizithelo zenkwali yemali siyanikhombisa kona ngiyabonga kakhulu ke nkosazane ngikuzwile mawuthi awufuna ukuvezwa and angikuvezi ngenxa ukuthi ngihlonipha umsebenzi owenzayo kodwa ngiyabongela ukuthi umehluko othe wawubona uthe awufisi ukuthi kube wakho kuphela kodwa uyafisa ukushare nabanye abantu cha nganiza kwethu ila kwaSiya Viva TV1 la izinkomo lezi ziyakadulela ke manje lapha engizalwa khona ziyongena kwezinye nazo ezize ngendlela efanayo ngenxa yokuthi abantu bayakwazi ukubonga umehluko osukubenzela wona empilweni nawe ke usengakwazi ukuthola lensipho kaMgabe noMandela noma uthola inkwali yemali ku 0790453446 kuyishwa ke ukuba nomona bese sikuthola ulwa ngeyithupha kwi social media kodwa kukuhlula ukuncoma masebukhona ubufakazi obuphathekayo bokuthi ngempela izinto ziyakwazi ukuzenzakalela zona ngoMgabe noMandela nenkwali yemali nazi inkomo impilo sondela eduze abantu bekwazi ukuyibona lezi inkomo inkomo engizinikwa nje for free nganiza kwethu kuthiwa danke siyabonga kakhulu kwinkwali yemali siyabonga kakhulu kuMgabe noMandela nazi ilethwe la kaSiya Viva TV1 and abantu abangazwani negqa abangajahe kuduma abangajahe lutho ziyasuka ke la ngizophinda nginivezele futhi sezize ziyofika ekhaya ngoba senajwayela icontent thina sisebenzi ke ngecontent kodwa lezi inkomo nginitshena lento enginitshene yona last year nginitshena ngenkwali yemali zizovula okuningi from March angazi izobe zingaki ilandelana ibheke lapha kaDulela from March angazi ithelo izobe ziningi kangakanani izobe lokho eyifikile kuthiwa thank you Mapholoba siyabonga ngokuhlo senzele kona ngithe abantu abamusa ukuphapha abasebenzisa inkwali yemali ibo kufika useyayisebenzisa umuntu landela iinstruction izokwazi ukwenza ukuthi nawe ubuye uzobonga njengalaba God bless you uNkulunkulu alibosisa sebenzisani ke u0790453446 nifike nala kwaSiya Viva TV1 nizothola ukusizakala peace.